Sanibonani bafowethu, ngithemba ukuthi niyaphila, ngithemba ukuthi kuhamba kahle. Uyazi kukhona into engayifunda kubantu abadala kunami kule ndlela, noma ngithi kwabaphambili, ngayifunda, ngayithatha, ngayisebenzisa, ngayazi. Le eyama-soul ties nokushera ama-souls isikhathi esiningi. Ngayifunda le nto leyo, ngayithatha. Uyabona, esikhathini samanje ubusoka abusebenzi, kuyinto engasebenzi kakhulu, kodwa kunokuthi busebenze kuba yinto efike ikulimazele impilo yakho, ikubulalela impilo yakho. Ngisho ukuthini uma ngithi ubusoka abusebenzi? Ngisho ukuthi uyazi kuyenzeka, noma ake ngiqale la ngithi, uma ngabe uwumuntu uphila emhlabeni, ziningi indlela zokubona inhlanhla oyiphiwe noma inhlanhla onayo, ngaphandle kokuthi uyohlola mhlampe kumuntu ekutshela ukuthi unenhlanhla, because kwalokho anisakukholwa kukodwa. Kodwa ziningi indlela ongabona ngazo ukuthi unayo. Uma ngikhuluma ngendlela ukuthi ungabona ngazo ukuthi unayo, ngikhuluma ngokuthi ake ngibekise uma uwumuntu wesilisa. Uyazi kuyenzeka uma uwumuntu wesilisa uthole ukuthi awusebenzisi umuthi, mhlambe noma ngithi awunawo umuthi, kodwa uwumuntu ongazi ukuthi ulandelwa abantu besifazane kakhulu, uthandwa abantu besifazane ngendlela eyisimanga. Wonke umuntu wesifazane uyayiletha kuwe, efike eyisondeze kuwe. Wonke umuntu wesifazane uyayiletha kuwe, eyisondeze kuwe. Kube yinto nje ejwayelekayo, uzazi nje vele wena ukuthi cha, mina abantu besifazane bayangithanda. Lokho kumele ukuqaphele ngoba kuyayikhomba inhlanhla osuke uzalwe nayo ukuthi uwumuntu wenhlanhla eningi futhi, not inhlanhla inhlanhla eningi futhi. Kodwa wena njenganomuntu bese uyabhayiza, bese uyayibhayizela leyo nhlanhla. Uma ngithi bese uyayibhayizela, ngisho ukuthi bese uba umuntu labo bantu besifazane, uthi umuntu uma eyisondeza umuntu wesifazane uyifake kuye, ulale naye undlule. Kube khona omunye uyifake kuye, ulale naye undlule. Ungayiqapheli ingozi yokuthi ngalokhu ulala nomuntu wesifazane, yilesi khathi le nhlanhla onayo yokuzalwa icindezeleka la kuwe, bese uba umuntu owazi ukuthi awunanhlanhla, usudinga imithi ezokwazi ukuthi ivule inhlanhla. Le nhlanhla onayo, inkinga yakho uhamba ulala nawo wonke umuntu, and kulaba bantu ohamba ulala nabo, uyedwa umuntu owakhipha izisu, akangageza, angalungisa. Uyedwa umuntu owakolala nomuntu wayephuma ejele. Uyedwa umuntu owakwalala nomuntu owabulala umuntu, kwasala lo moya noma leli qunga la kuye. Uyedwa umuntu ofike ulale naye onebhadi lakhe nje lokuzalwa, lona unamabhadi nje. Uyedwa umuntu ofike ulale naye umthole ukuthi unesichitho. Wena ungayibuki zonke lezo zinto lezo, ufike ulale nawo wonke umuntu, kanti ngalokhu ulala nawo wonke umuntu ebese ku-exchange-eka lama-souls. Uthi umuntu uma uqeda usuthandana naye, mhlawumbe usulale naye, ubone engazuthi iy'nto zakhe yena ziyaphakama ngoba le nhlanhla isuka la kuwe, yena u-exchange-ele ngani? Ngalokuthi mhlampe unebhadi, unani nani, bese impilo yakhe iyama, iqale iyastaka, bese usola abathakathi kanti akusibo abathakathi, nguwe ongahambanga wayibheka. Ubusoka kulesi khathi bafowethu, asikukhulumeni lokho, abusasebenzi. Ubusoka kulesi khathi abusasebenzi because kwanani nina madoda aninawo nanemithi yokuthi uma uqeda mhlampe kulala nomuntu bese uyhlambulula ngawo uba clean, noma isiwasha. Anisenazo izinto lezo and futhi ngeke nibe nazo, ngeke niy'thole. Nifuna ukuqhuba ubusoka ngento engekho. So le nto lena iyabalimaza abantu abaningi. Sebaningi abantu esibabonile, umuntu uthi uma efika ezofuna usizo, uthi uma uthi uyabuka le nto, hhayi ngoba enebhadi lo muntu, noma mhlawumbe hhayi ngoba kukhona umuntu omvalele, walala nomuntu mhlawumbe owachithekela, walala nomuntu owakhipha isisu, walala nomuntu owabulala umuntu, ngoba phela nabo abantu besifazane bayababulala abantu, singakubalekeli lokho. So le nto le ifike ibe yibhadi nje ukugcina empilweni yakho. So uma ngabe uwumuntu, ziphathe kahle, akube nendlela okuyiphatha, uzazi ukuthi wena uy'phatha kahle ngale ndlela, noma kuthiwa uyisoka kangakanani, noma kuthiwa abantu besifazane bakuthanda kangakanani, kodwa kubalulekile ukuthi uy'phathe kahle. Nawe umuntu wesifazane ungajabuliswa ukulandela abantu besilisa kakhulu, because la bantu besilisa bahamba beyosebenzisa imithi, befike beshaya ama-heist lapha, bese befuna ukukhipha le mithi emzimbeni, bebuye bezolala nawe. Abantu laba bafike babulala abantu ebusuku emathaveni, bebuye bezolala nawe. La bantu laba baney'ntombi zabo mhlawumbe noma ama-ex abo akhipha iy'ngane, abazi, bebuye bezolala nawe, beshiye lokho ukungcola lapha kuwe, kuhlala phezu kwebhethrini sakho, bese zonke iy'nto zakho ziyavaleka. So-ke la ekutheni, asesiqapheleni-ke bafowethu indlela esiphila ngayo impilo nangendlela esihamba ngayo impilo. Yingakho ngihlale ngithi uma uwumuntu, ngoba uzazi ukuthi uhambaphi, umuntu uma efika kuwe akazokutshela iqiniso. Jwayela ukuthi uhlale ngaso sonke isikhathi unento yokuyihlambulula, ube clean ngaso sonke isikhathi, ngoba awazi ukuthi uyoshayisana nomuntu onjani. Uthando uyazi ukuthi uyalidinga, last week kade uneyindoda,
wabona ukuthi ayikufanele wayala, this week unenye indoda, next week uzoba nenye indoda futhi, awuwazi ukuthi abantu ohlala nabo kanjani. Uma singalungisa lokho, konke esikufisayo nesikucelayo kuyokwenzeka bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, bekulokho nje engifuna ukundlulisa ngalekhehla.